Wesaka. Sakale ipikili. Ma. Wesakale ipikili. Ma. Woza mfana wami woza. Yebo Mountain. Bengicela ukuthi ungiyele emontweni uyongibhekela ifoni yami. Oh, emontweni. Ilapho nje emontweni uzovela uyibone uzothi uvula umnyango uzoyibona ifoni uze nayo imnyama. Okay ma, okay. Usheshe. Ay mina mangiyibona ifoni yakho lapha emontweni. Uqonda ukuthini mawuthi awuyiboni Wesakale ipikili ifoni yami kanti amehla wani? Uma mina ngingahamba ngiyoyibheka ifoni angeke ngiyithole na. Ngayithola ngikwenzeni? Uqedile ukuyibheka? Angisho ukuthi ngiqedile ma. Ithi ngiyoyibheka bengisatshela ngisho ukuthi final akakabi final. Okay. Yebo. Ayiyophela isithi sesiyidinile. Ayikho ifoni la umoka. Kudlalwa ngami ke la. Ma cha ngeke ayikho ma ifoni yakhe emontweni awungeke. Mangiyibheke kaningi ngenze sure ukuthi ngibheka naphansi kwama-seats angiyitholi ifoni yakho. Ma unesho ukuthi ifoni yakho uyibeke emontweni. Unesho ukuthi uyibhekile nakwi-passenger princess. Yini khona Akushiwo njalo ma. Ungaphaphi. Khona lokho uyakwazi angithi. Le sithi le eseduze kwamshayeli. Oh, i-passenger seat. Okay. Kangangami nje lana. Akukho phone nje la. Akukho phone nje la. Passenger princess. Yabona mayiganga ngempela ke. Ifoni ayikho uzuzibonela ma. Hayi akayibhekele yini ifoni. Ayibhekele yini ifoni yakhe. Awu, phela. Awu ngeke. Jehova uma kusema. Hayi ma cha ozoyibheka. Hayi mama uyithola. Uma uyithola okay mama uma uyithola ifoni nge ungangishaya. Ngikunika isihlathi saka left nesaka right. Shaya. Ayike usushilo mfana wami. Ngizokubamba ngikiyeke. Ithi ngihambe ngiyoyibhekela mina le phone le. Ke ngithola ukuthi ayikho lento loyikhuluma yezwe. Uzokuthola kahle namhlanje. Uzoke ngithole kahle usaka. Ingane zamanje ayisashaya wangithi namhlanje ngizomshaya. Usho yena ungitshelile wathi ufuna ngimshaya. Namhlanje ngizomshaya athi ngibheke. Okay. Kanti yini lento le? Yazi usaka he. Labantu laba kumele bephucwa amehlo impela. Wesakale ibhikile. Saka ma nangu. Ya. Wena satha nomncane. Sengenzeni mina manje? Yini kani lento? Imbuzi le. Imbuzi yini le ngiyabuza imbuzi yini le? Inkinga yena nibona emehlweni yini? Uyabona ngoba ushilo mfana wami ukuthi ngikushaya unginike ipermission igunya. Kodwa ingane ayisashaywa kodwa ke ngiyabonga ngegunya onginike lona mfana wami ukuthi ngikuqondise. Ngunyoko mina. Boss.